Thokozani makhehla, thokozani abantu abadala, thokozani bakho nomkhulu. Yabo lo muthi lo ngizoveza la. Ufuna umfana othi mina abantu besifazane ngiyabashela. Abangithathe serious, abangifuni. Kukhona ithongela ngena kuwe elingcolile engifuna ukuligeza. Ukuze uqale ukukhuluma nodokotela, ubone udokotela mina uqala uhlole kuqala. Ukuhlola kumahhala, ongakukhohlwa lokho. Kumahhala ukuhlola ekhaya elikhulu kwaMsemsini. Lesihlahla lesi. Lesihlahla lesi. Lesihlahla lesi esabantu abangakaze balale nomuntu wesifazane othi ngiyinsizwa nsi. Abantu besifazane ngiyabashela kepha abangigxomi. Ngithi mina kuwe khuleka mntanami, usefikile udokotela uzokusiza. Lesihlahla lesi sizokwenza ukuthi uthole umaqondana, uthole lo muntu edumfisa. Ngisakhuluma nabantu besilisa njalo, ngisakhuluma namadoda athi mina angikaze ngamthinta umuntu wesifazane. Angijoyine ku-live wami ku-TikTok. Ngizomhlolela kumahhala ukuhlola kudokotela. Kepha mosofuna izinsizi zadokotela, kuyofanele ukuthi-ke uyitaki imali ngoba kusinisa amahleza.